Isiqalo sendlela siyajabulisa ngoba siyaqala sazi sohlukana ngokuqhubeka kwayo, kepha ukuhlukana kuwukuphuka kwezinhliziyo kakhulukazi maselilide ibanga esilihambe ndawonye. Lapho sesidedelana kade sesibambene, lapho imjunju nezinyembezi kudilika kulandelana, noma sizama ukulandelana kepha izinhliziyo ziyaphika. Ngisho lapho kudlala isithombe emqondweni sezinto ezidlule kusona, kunezimo ezisifikela amaqede zesikhumbuze emumva sisandawonye. Kungcono ukube sakhetha uhambo lwalizosisa ndawonye, pho-ke kungasekho ukubuyela emumva. Imibuzo esinayo yasala ingaphenduliwe. Sikuphi isizathu sokuhlangana mangabe sisazohlukana? Kungani sihlukana lapho sidingana khona? Indlela kungani ingafananga? Amandla okuqhubeka sinawo, kepha kuqhubekeki kalula noma isandla sesilula sizama ukufinyelela lapho umqondo usiholela khona akufikeki. Bangaki-ke sihlangane nabendleleni sakho ubudlelwano maqede basishiya phakathi nendlela. Namhlanje ngibakhanyisela ikhandlela elizobakhombisa indlela, libakhanyisele libanike inkombandlela ezobabuyisela emumva ukuze siphinde sizuze injabulo yethu. Namhlanje ngibakhanyisela ikhandlela elizobakhanyisela libanike inkombandlela ezobabuyisela emumva ukuze sizuze injabulo yethu nathi. Ontanga basishiyile endleleni sisahlelela ikusasa silungisa nomphako wendlela. Abafundisi besibuza kubona indlela basinika ulwazi olungatheni maqede bafulathela babheke emumva kumnyama emaqaphelweni asithwe izinyembezi. Ngabe kusayikona nje masilila nsuku zonke ngabadukile endleleni ngoba kuyenzeka abanye sibakhombisa indlela bese bezitshela ukuthi sebeyayazi maqede basishiye ngemuva. Lapho seliyozilahla kunina sivakashelwa ubuhlungu uthando lusembatho. Inkumbulo isinika induduzo yokuthi ihlezi iphinde ibonane. Imfanekiso siyibuka amaqede kulotshwe imbhalo wethemba ezinhlizweni zethu. Lapho seliyozilahla kunina sivakashelwa ubuhlungu uthando lusembatho. Inkumbulo isinika induduzo yokuthi ihlezi iphinde ibonane. Imfanekiso siyibuka amaqede kulotshwe kithi umbhalo wethemba ezinhlizweni. Ekuzileni sasala lezinhliziyo ezingapholanga. Isiphetho sendlela yethu kasazi nathi, kepha siyalimala makukhona esihambisana nabo abasala endleleni. Nqaba Nkosi, engani wavusa uLazaro ngoba engumhlobo wakho wasinika negunya lokubusa phezu kwezimo. Pho ngani isiphetho salendlela singaphezulu kwamandla ethu? Kwegwansile ekasisanceli ngoba iphelele endleleni. Ushila umthombo wokuphuza bomile, ingakho inani lesiqale nabo indlela liningi kodwa namuhla abanye basele. Ithuna lendoda lisendleleni ebiyihamba awabanye asemzini yabantu ngoba bakhona nabasincishe kokumanga ngesikhathi sishweleza sithi asisingakanani kepha singangenso yenyoni. Bakhona-ke abasinika inkombandlela okungesiya siholela okugwadula. Basala kanjalo-ke abanye bavele baphelelwa izibani lapho ukufika ubumnyama. Ngiyakuzonda sikhali ngoba izwi lakubeka kwacaca ukuthi asikho siyakumelana nomuntu kodwa esiyakuphumelela, kepha endleleni kaningi sizivika siwazivuka abanye abavukanga. Ngalo mbhalo ngihlosa ukubakhumbuza ukuthi kasibakhohlwanga. Ngalo mbhalo ngihlosa ukubakhumbuza ukuthi asizange sibakhohlwe. If poetry is the ocean, I'll keep swimming. If words are the medication, I'll keep healing. Till the end of me, I'll recite. Ngizobhala kuze kube sekupheleni, makufika ubumnyama ngizobhala kuze kube isekuseni, inkondlo ngiyoyihaya kuze kube isekufeni. NguSjulas.